Malaya sithi ke umxholo nengcambu zesintu ngalo eli ixesha singena ke ngoluhlobo namhlanje sithi nje ke nawe njengamuntu womthonyama njengamuntu ke onebala elintsundu njengamuntu ophila kweli elimiweyo ke sithamele lentethu mhlawumbe ngepeni nephepha ngoba seklasini apha. Imikhiqizo baphila mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethe eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. Yebo kunjalo, imikhiqizo yaKwaphila Mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethe eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. eNgonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi. uyenza vele konakale awuyelele lezinto zefana uyenza vele konakale awuyelele lezinto zefana awungazibefana nongaboni awuyelele lezinto zefana gefana nongaboni awuyelele lezinto zefana. Yebo kunjalo, imikhiqizo yaKwaphila Mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethe eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277. eThekwini eDurban Akungazi kuyafana nongaboni kwakumadoda enqubeni egama la Talk kakhulu sithi ke umxholo nengqambu zesintu apha kwimzansi Talks sikwaso sigaba ngelixesha uvakuhlako luphake unjemboqo kwi-album yakhe phake ukungazi nengoma kitsho njalo ithi ukungazi ngelixesha ke singena esigabeni senkqubo ke egama layo kumzansi Talks sithi ke umxholo nengqambu zesintu sinodlolo ndlebe apha ke naye phake ubaba umavula ke
uyiphilosophy ungisolwazi ungumuntu ke owazi ke ngezinto ezithinta isintu ikakhulukazi baba mkhulu mandikwamkele ohlelweni ndingayidonsi sikakhulu ndithethe ezingekho ezomqalam awuthethe ezomqalam Xeke uyaphila tata ya masibulisa umfoka Mthwese sibingelele nabalaleli bezulu omzansi ngalesikhathi enkosi kakhulu uhlala luvuyo ba sibe ube inqalenye yenqubo namhlanje sibulela kakhulu ke futhi kuyinyanga sizingcayo ngayo njengabahlali njengabantu baseMzantsi Afrika inyanga amasiko kubaluleke kakhulu ukuthi simane sikhumbuzana ngazo izinto ezithinta amasiko kunjalo tata ngesivele sihlale kuyona umxholo namhlanje vele sihlale kuwo nje singabisaya lena le no asibonge mfoka Mthwesi sithe namhlanje sikhulume ngenyongo ngemuva ukuthi kade ngibuka nje iclass ngibuka itopic original angithi ngengaxoxa nawe ukuthi ngokwami kune topic ebengifuna sixoxe ngayo kodwa ngathi ngiyayibuka ukuthi izoba nzima angisazama ukuyiletha ngendlela ezobalula ukuthi siyi-understand kahle kodwa wena yona ibalulekile ukuthi ekugcineni sixoxe ngayo ngoba kukhona ngithi nje basiphile emphakathini amalungelo amaningi nozwelo kufuneka uzwakale ube ngathi umuntu mhlambe yabo kodwa kufuneka silikhulume iqiniso ekugcineni kufuneka sixoxe ngayo inyani ihlezi ihamba yodwa vele exactly ayibiza invite izinto ezithile ukuzibe inyani ihleli yiyo nje and ithi lento iyona ezosikhulula iqiniso lizosikhulula so sibandishane kodwa kugcineni kufuneka sigcine sifikile la sifuna ukufika khona so namhlanje sithi asikhulume ngenyongo ngoba njengoba ubusho uma ulokhuza uvula umxholo inyanga amasiko ke kula senza khona izinto eziningi uzokhumbula ukuthi amasiko wethu esikhathini esiningi ancike endabeni yabantu abadala alikho nje isiko engilaziyo elingenawo into ethinta abantu abadala manje ke masikhuluma ngento ethinta impepho ithinta abantu abadala inyongo ke kuba yona emqoka uyabona nje ngisho ngathi nenza umsebenzi ekhaya bese ngithi mina hayi shisana impepho nidle inyama nifake iziphandla mina ngizothatha inyongo mina ngedwa nje ngizothatha inyongo ngisebenzisa inyongo bese uyabheka ukuthi ke lo msebenzi kuba ngokabani ekugcineni ngakho ke inyongo ibaluleke ngalendlela lexakile ngoba ngisho neminye imisebenzi nje ebuye kuthiwa ihambanga kahle esikhathini esiningi kusuke kusetshenziswa yona inyongo uzokhumbula ukuthi umuntu mayezalwa ebiwa ufakwa ngenyongo ekhaya umuntu mangaba umuntu wesimame maye eyogana ukhishwa ngenyongo ekhaya nasemzini afike alokhuze afakwe ngenyongo abe sebongo wakho na ngempela masefaka ngenyongo ngisho umkhwenyana mayegana kunesigaba la sebewenzile abakhongi konke bekufaya bekwenza mase kuthiwa ke kuyambeswa sekuthiwa ke akeze umkhwenyana manje azombesa lapha ekhweni ufika afakwe ngenyongo abe ngwakhona yabo so uzobona ukuthi izigaba ezahlukahlukene ngaba kuvula umuzi omusha ungaba noma yini nje suke siyenza singabantu sisebenzisa inyongo ingakho amandla ayo muwabuka ingakho sinalento ukuthi
umuntu mayeke nje wagana ake sithi na umuntu uganela kaMthwisi achelwe ngenyongo mase nihlukana ngezizathu ezithize angahamba uhlala kubo kodwa mase shona ufuna yabuya azongcwatshwa la kaMthwisi i-divorce esintu nayikho ngenxa inyongo lenza ukuthi i-divorce ingabikho hayi ngoba ingekho yingoba once umuntu umlokhuza umfaka inyongo usuke ngokwesiko usuthi ungene ngaphansi kwaleso sibongo leso ngakho ke kubalekile ukuthi inyongo siqaphele njoba ngishilo ukuthi noma sekoniwe izinto yabona makunakala umsamo noma kuphendulwa idlozi kujwayele ukuthi kusetshenziswe lezikhathi ezilokhuzile ekusuke kuhlatshiwe kunemizi nje ukuthi makuqeda ukuhlatshwa kufuneka inyongo nje ifakwe lokhuzini ifakwe enkomishini fast eswendlini mayiqala biphuma nje iphuma nje ingaziduke ingahlonywa pha esibayeni hayi ngoba izoqhubela sengabona izogcina ingaziwa once inyongo yaduka sewonakela umsebenzi wonke ngoba ayiduka inyongo kuba ngcono uma kuzothiwa idliwe injalo okay ayiduka inyongo ingathathiwe akethi njengobusho ithi ma ilokhuziwe ichonywe lapha phezulu elokhuzini esibayeni kusuka kwenzelwa wona ukuthi izinja zingafikeleli kodwa kweminye imizi abayiqondayo noma asabeke bashayela ngalento yenyongo ithi nje sometime ilokhuza iphuma ibese iyofakwa lapha elokhuzini enkomishini noma esitsheni noma endishini noma nini ingeniswa endlini kweminye ingeniswa nje nesibindi wenzela ukuqikelela ngoba nayo ukuyikhipha fanele uqikelele ukuthi ayisalanga lapha elokhuzini ayichithekeleni nesibindi sifuneka uyikhiphe nophisi omncane wesibindi engenani unokuthi kusala imithambo yayo isalela lapha esibindini ngenxa yokuganga kwabantu ngoba esikhathini esikusona ngeke sikubalekele ukuthi emisamo inakele kakhulu nje ngenxa yokuganga kwabantu besebenzisa izimo la usuke uhlabile ubabizile ukulungisa uyacabanga ubiza abantu bezodla inyama mahala njengoba inyama bisibiza kanje emakhaya mahala ubabize mahala bazophuza utshwala mahala but khona lo othi ngifuna ukumkhipha ibhongo lelo uzitshela ukuthi unamandla uyahlaba yonke leyo nto leyo so ke kwenzakalani esimeni la because njengoba ngishilo ukuthi kufuneka sibuke ngayo yonke imkhakha nakho ke ingane yala ekhaya intombazane ilotsholiwe yaqedwa yayogana ayikhishiwe ngenyongo lapha imbuzi le ehlatshwayo noma sithi iskapu ngoba khumbula la eSouth Africa nje kusebenza iskapu nembuzi akulona iqiniso ukuthi sonke sisebenzisa imbuzi okay izizwe zihlukahlukene la beSuthu basebenzisa iskapu amaXhosa asebenzisa iskapu amaZulu amampondo amabhaca angifuni ukukhuluma ngalezi ezinye engingaqinisekile ngazo lezi ngiqiniseke ngazo abalokhuza ukuthi kusetshenziswa imbuzi okanye iskapu kodwa kubalekile inyongo nakho kumlobolile umakoti wazishaya waziqeda mhlambe wembesa waqeda naye mhlambe enze lento okuthiwa ngumabo kodwa kubo abasayihlabi le yambuzi yokumkhipha okay lo muntu umuntu ngoba ngeke umfake ngala emzini engakhishiwe ngale kufanele aqala akhishwe ngenyongo kubikwe ngale ukuthi useyogana uyemzini kanje na kanje na kanje
manje usuyayibona lento yenza abantu bamanje babe nenhliziyo ezincane kangaka ngento encane nje emzini useyaduba Uzashiya. kuvele nedlozi lakhe alimazi vele le nto asuke ehleli lapho because akachelwanga nyongo nasemzini akabikwanga ngokusemthethweni ufana nomuntu oyisigebengu ngokwemsamo usengwakubo kodwa futhi nezinkomo ziphumile lazilapha kubo kusho ukuthi ilobolo lilapha kubo naye uhlezi lapha la emzini ufana nesisebenzi mawuzothatha umuntu okusebenzelayo nje owashayo ophekayo ethini manje kulindelekile ukuthi esimene sikanjalo inkinga yokuqala esizobhekana nayo ile ukuthi yena uqobo ngisho sefa uzoye edlozini lakubo ngoba ayikho into emkhiphile edlozini lakubo ayikho futhi into emfakile elokhuzini emzini la eganele khona kwenzakalani ke manje ngezingane ezizalwa lapho umbuzo wakho uqhamuka lapho uzoqhamuka uwona once uma wabo abe naleyo nkinga yokuthi emzini akachelwanga ngenyongo khumbula uyeke ngoba sekukhona imikhuba ngokomthetho umuntu mayechelwa inyongo umuntu oganile ufike achelwe mhlawumbe uchelwa ubabezala amlokhuze inyongo mchele kusukela ekhanda njalo kuye kufanele ke manje wena ungumkhwenyana wakhe kufanele abe sekuthelela futhi la ezandleni ngoba kufanele ube khona mayilokhuze senziwa lento yenyongo kwenziwa konke kwenziwa kufanele abe sekuthelela wena ke manje umgcobe emathangini ngenyongo kusho ukuthi la ngithi uyazi emathangeni ukuthi kusho ukuthi kungena wena kuphela manje makunjalo asikho ngisho isidingo sokuthi ungaze umqinise ngemithi ukuthini idlozi livele nalo lisuke limgadile uba nesicefe nje mayekhulunyiswa enye indoda njalo okay manje uyabona ukuthi sinalo makoti uhlezi emzini akaphikanga ukuthi ulotsholiwe nabakuba baphika ukuthi balithathile ilobola kanjalo nabasemzini bakhiphile ilobola bekhululekile kodwa inyongo akayifakwanga ungowalapha kubo usezala izingane sezinenkinga ke ukuthi kuthiwa zibangwa amadlozi kwesinye isikhathi nje ubona lento yande kangaka lento yokuthi kancane yedlozi la komalume lihamba phambili kancane yedlozi la komalume athuthi umuntu uyohlola athi ubiza isibongo kuvela ukuthi no lesibongo asiveli ngisho ukuvela lesisakeni uthi uyalandela hayi abazali bashadile futhi akhonto iphikwayo ayikho into ekuthiwa yashoda even lapha komalume bayasho ukuthi hayi asikweletwa lutho kodwa inyongo abamlokhuzanga bamthelanga ngayo lokhu ke ngikushoyo kufana nayo ingane uqobo lento ukuthi esimene esikanjalo izaliwe lomshadweni ubaba wayo ke manje useyayibika uyifaka isiphandla umaya akakhishwa ngawubo ichelwa ngenyongo la yala kubo manje la ifaka khona isiphandla ngale liyakwati idlozi la khona lapha komalume ngoba ayilokhuzwanga yenziwa ngalento angazi ukuthi abantu bayenzelani lento ngoba mina ngiyithatha njengobugebengu lento ukuthi sinaka amalobola sinaka omabo sinaka ukwembesa sinake zonke lezi zinto lezi kodwa le elisiko ngoba iqiniso lithi masikhuluma ngesiko ilobola lilona isiko zonke lento zokwembesa zona amasiko imikhuba yethu nje sayikhethela ngoba bazakhela yona exactly ngoba iqiniso lithi ilobola isibonelo njengoba ngithi ifana nobugebengu kimi kwenzeka kanjani la mina ngiwumbazi ngibaza isinqoko yabo ingobozi yabo bese ngithi mangilobola anginankomo
angifuyile enhlobo umsebenzi wami wala yeah. ngowezandla yilo mhlambe ngiwumlimi Yeah. siyalima asilimi ngankaba sinankaba silima ngezandla mase ngilobola bese kuthiwa kufanele ngilobole ngenkomo ezingaka siyayazi sonke leyo nto ukuthi yafika nabelungu and uyazi ukuthi umlungu washo leyo nto ngulo obizwa ngosomtsiyo Yeah. and kuyaziwa nokuthi kwakungani inhloso kwaku-undermine into yesithembu ukuze indoda ingakwazi ukuthatha abafazi abaningi kwase kubekwa lento ezinkomo eziwu-11 nani sisodwa-ke manje umlungu engekho sikwenzelani thina ngoba siyakwazi ukuthi akubona nalana-ke as long as sibalekela leli siko elibaluleke kangaka lenyongo kungaba sisho esimeni sakho ungumkhwenyana ulobolile kodwa ekhweni lakho abakuchelanga ngenyongo ngesikhathi uyokwembesa ekusho ukuthi wena wazi ukuthi ungumkhwenyana lapha edlozini lakhona khumbula idlozi lasekhweni lakho liyakwazi ukuthi likusize kwesinye isikhathi nalaye lakho liselishawe khona lingenamandla khona ngithi lisuke lazi ukuthi makucindezeleka wena nengane yalo izolamba ingane zakho kanjalo nabazukulu balo bazolamba manje alikwazi likuzibona nje njengomuntu nawe ohlezi lapha because akukho inyongo njengoba ukubone ngisho kwenziwa umkhehlo umkhwenyana mayekhehla umakoti wakhe inyongo iyalokhuzwa la ngasenhlizweni yafuthwa lokhuzo ifakela ngasenhlizweni nasekhaya muzobheka izinyongo ziyabekwa makwenziwa umsebenzi as a sign yokubaluleka kwelokhuza kwenyongo njengoba ubona kubekwa nemihlwehlo abantu abaningi kodwa ke manje into esuke ehluphe bagxile kakhulu la ekubekeni imihlwehlo izinyongo kukancane nje nawe mangingathi mhlawumbe uyongikhombisa kini ukuthi zingaki izinyongo ezikhona nje kule misebenzi emane yenziwa uzobona ukuthi isikhumba senyongo asaziwa ukuthi saphila lapha manje akufanele ke sithuke makukhona lezi zinto zokuthi singabantu abamnyama izinto zethu aziyiphambili ngoba kimi njengoba bengenza isibonelo ungasifaka esiphandla asinamandla njengenyongo esiphandla sinawo amandla njengenyongo manje unabantwana ubafaka la but bazalwa umuntu ongakhishwanga kube kusho ngokwemsamo bangabakomalume unonkosikazi ungwalapha kubo kodwa futhi uhlezi ngala ushoda lenyongo manje uyakubona ke lo phithiphithi obukhona sorry uyabona lo phithiphithi obukhona phakathi kwabantu abamnyama ubona ngazathi nalento yamasiko manje kukhona abaqala ukuyingabaza ukuthi yiyo ngempela uthi uyahlaba uyakhumbula kade sixoxa offline ukuthi omunye umuntu athi uyahlaba nje khona omunye umngani wami wayengixoxa swasho naye sekulolu ukukhuluma ngayo leyo nto leyo uthi yabona into okunika ingane engayona yakho so emakukhulunywa lapha empepheni uyibambile imbuzi kusho ukuthi kwenzelwe ingane esiphandla uyibambile imbuzi uyibambile ingane esencane ngithi uthi wathi bakuqale nje ukukhulunywa kubizwa idlozi la ekhaya yaxhuma imbuzi kusuka emsamo lapha yamphosa eminyango ngaphandle wangathi uhlatshwa inkunzi yenkomo ngendlela yabana amandla ngayo imbuzi ngoba lokho nje usukumbeke apha ecakwayo umbambe lapha kuwe exact so izalukazi asazicela ukuthi amadoda akaphume basale nomama wengane but ukunqamula istory eside sibe sifishane wathola ukuthi ingane akuyona yala ekhaya lephika idlozi emsamo lapha sevumile ukuthi ingane nabantu abadala laba baphila sebevumile ukuthi iyona manje ke uyayibona ke lento yasempepheni
nenyongo nazo zonke lezi zinto ukuthi zibaluleke kangakanani la idlozi lalinqaba ukuthi ingane ichelwe ngenyongo yala kulomuzi kulesibongo ibingayona ingane yakho but akhona amanye amadlozi akhathele oluthola nje idlozi likhathele limfidi livuma yonke into ngenxa yokuthi ekoniweni kwalo liphenduke laba yileyo nto kodwa nje idlozi eliphilayo alikwazi ukuyi-entertain into kanjalo alikwazi ukuyivumela into kanjalo ukuthi yenzeke so ke namhlanje ngithi asiyincengeni lento yenyongo ngoba inyongo at least makuwukuthi kukhona into ethize efuneka yenziwe amandla embuzi ngekho akusetshenziswe inkukhu kubanjiswe ngenkukhu ngoba khumbula kukhona imisebenzi nje ongayenza ngembuzi noma ke sithi ngesikapho omunye umuntu ayenze ngenkukhu ufike uchume lo enkukhu ngenxa yokulandelwa kwemithetho ngemgomo kahle and ubese ukhumbula ukuthi esiko lethu njengabantu abamnyama nje sonke liqala enkukhwini ngisho sangoma masithwasa siqala enkukhwini asivele siqhamukise sinqomba ngezimbuzi nje so ke mina asilenzeni iqiniso makuwukuthi sifuna ukuyakha imizi because akufanele izingane ezizalwa emshadweni kuloko kuthiwa zibangwa amadlozi kanjani ingane ezizalwa emshadweni ingane ezizalwa komalume ibangwa ngamadlozi kanjani ngoba phela ingeyako komalume mayezalwa ngaphandle komshado umsamo wayo uqondene ngqona komalume akukho ngisho lento yokuthi ingane ifuneka ihambe imasindala ihambe ibuzisa fona ubaba wathini ayenziwa leyo ayenziwa uthi uyokwenza i-20 lento eyenziwayo i-DNA zonke lezo nto i-DNA ingenziwa but angithi ubaba wakho amethesa uma wakho ubaba wakho ekufanele afune wena ezazi ukufuna la komalume ngoba uyazi ukuthi wayimushe kuphi manje wena masuhamba shothi wena omethesa uma wakho manje mase uwena ufuna ubaba ufuna ukuzihlawula ngoba usunamandla uthatha amandla akomalume uthi ngawakini uzokhokha ngawo komalume yabo zonke lezo zinto lezo ngakho ke ngicabanga ukuthi masingase nje sonke kule mindeni sonke njoba ngikhuluma nje umlaleli nomlaleli ekhaya uyazi abantwana abangaki ubheke ukuthi njengoba bezalwa ngamadodakazi wakho labantwana ubafakile la esibongweni makuwukuthi awunayo imandla embuzi ngithi asincenge ngenkukhu Mkhulu uthetha ngendaba yenyongo namhlanje mhlawumbe mhlawumbe sana kuvula i-radio ngoku siyakwamkela ohlelweni njengoba zixhonywa pha ezanyongo ndivela lithuba lokuzibona pha ekhaya tatomkhulu esakhona ngokuya kuqhubeka izinto gqibela into enye into usungasaziqondi kahle bakwenzeka kanjani zigqibela zithwane ezanyongo eziya nala mathambo abaphezu kwendlu nezazikhumba kodwa izikhumba kulexesha lakudala oke kuzisithukwe kulalwe kuzo kwenziwa amakhukho no elokhuza lezi zinto maziqhonywa imihlwehlwe mhlambe mkhulu ungakuphazamisi before uphendule qala sithengise kuqala then sibuye sikwazi basihambe naye kakuhle intetho yethu namhlanje enqubeni negama layo sithola kakhulu sithi ke Mzansi Talks sithi ke umxholo nengcambu zesintu venkile kuleyo ndawo ithemba lokuphila umuthi kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677 okanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353
5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakaphila mzimba bakhona. Alright, sabuya ke singaqali kwakhona enqubeni egama la Isitokhle Cool City Mzansi Talks la migama khaya lethu mthwesi lobilo byalobisa radio yakho. Khumbula ke mphulaphula ekhaya na kanjani ke si live page la kaPhila Mzimba ku YouTube uyabhala nje Phila Mzimba si live ngelixesha na ku Facebook uyangena ubhale Phila Mzimba ku TikTok ama TikTokers amahle angena ke ku TikTok okaPhila Mzimba ubhala nje Phila Mzimba #Phila Mzimba ku TikTok uzokwazi ukubona ke izinto ezininzi esisuke ke kuthethwa ngazo ezithinta abakaPhila Mzimba. Sesizongena ke isigaba sakaPhila Mzimba mkhulu mhlambe kulombuzo wenza kubuza wona ngicela nje usiphendule kuwo then sizongena kwisigaba sakaPhila Mzimba. Umphulaphula ekhaya ngahloma ngepeni nephepha uphenda umbuzo wenzela ukuthi obengawuzwanga uzwa. Yes. Mkhulu umbuzo wami abukhoyo zibucacisa into yobana ke besithethe ba la nyongo ixhonya pha emdekweni pha enhla ufumanise ba apha ngezantsi mhlambe zisinga zamathole uyaqonda kuphinde kuhlala negula pha amasi pha nomtyana othunga kuhlala khona pha kokusenga namajokwe ahlala pha yonke into nje ihlala pha. So zenziwani ziphela xa kunini khona into emane siyenza kwezanyongo ziphamkhulu. Khumbula asiqale ngokuthi masuphendula umbuzo siqala ukuthi kukhonani phezulu singakazibali lezi zinto lezi ozibalayo. Oh, okay. Sithe ngelinye ilanga masixoxa ngamahlahla la okulanda abantu abashonile njengomlahla Nkosi kanje umgano ogagane njalo njalo. Sathi mase umuntu esencwatshiwe lela hlahla lixhonywa phezulu lapha kanjalo nomhlohlo wembuzi uxhonywa lapha phezulu. Right. Ucela mkhulu ucela kakhulu ukuphazamisa. Awunye umphulaphula ekhaya uzolahleka acinga nasendlini nje sithena ngendlu yenca apha. Sikhuluma ngendlu yenca ngoba silokhuzile sikhule kuyizona but kimina nayo indlu yakhiwe ngama tiles phezulu. Ikuphi inkinga? No asingawubali uthayela ngoba usuhluphe ngokuba nomsindo. Oh, okay. Yasikhuluma ngokuthi esimanje manje ngenzela usibuke esimanje manje. Mhlawumbe 6 kona nje unama tiles. Okay. Exactly. Kuba mkhulu. Exactly. Njengala nje njoba sila istudio ake sithi bekusendlini yomsama ngethi ungawufaka lapha. Na indawo nje umdeki uyawubona. Emdekweni. So mawuqala lapha imimoya yabantu abadala bala ekhaya silindele ukuthi ilapha. Ngakho ke mase sihambisa lezi nyongo sesizixhuma lapha nazo zonke ezinye izinto sizixhuma lapha sezinikela kuba abantu abadala nje ukuthi umsebenzi vele ngowabantu abadala ubusensiwe. Ngakho ke sesiyibuyisela kubona inyongo mase siyenzile konke besikwenza. Imhlwehlwe ibuye isebenze ukuthenini masikhuluma nabantu abadala siyishisa nempepho njalo njalo sihlephule kuyona. Kodwa lezi ezinye njengezinyongo njengalo ihlahla ekusuke kulandwe ngalo umuntu oshonile liyo limane livuthuluka lize liziphelele. Kodwa nje sonke siyabona ukuthi akudukanga lutho nayi ikhona lapha yonke into. Kweminye imizi ke izinyongo ziyasetshenziswa njengeziphandla. Isikhumba senyongo njengoba uzonaka emizini eminingi nje isikhumba senyongo yenkomo abantu bazi kanjalo ukuthi makuyinkomo ukujwayela ukuthi kwenziwe isiphandla ngawo somuntu lo obenza umsebenzi. Kodwa iqiniso lithi nasezimbuzini kuyenziwa njengoba mawungaya kwezinye izindawo nje khona izindawo ngisho inkukhu umuntu menzike ehlaba inkukhu umbone efaka amathanjana esiphandla nje senkukhu. So elokhuza ngamafuphi lezi zinto mazisuke zibekwa lapha phezulu zisondezwa kubantu abadala ukuthi basigadele zona nokuthi ke siyaveza ukuthi njengoba sesiqedile manje yonke into sizinikela kubona ngokuphelele. Kodwa ungayibalekeli yanto bengisho ukuthi mina ngithi ngoba ngifuna umuntu umlaleli nomlaleli unembeza umuhle. Maye ukuthi usenawo unembeza. Okay. Ngaphandle ubunembeza usenawo. Maye ukuthi usenawo nje unembeza ngithi lezi ngane ohlezi nazo endlini njengamanje.
uzifakileni edluzini ngaphansi kwedluzi ukuze zingabangwa. Mawuthi amandla embuzi akhe khumbula izingane ezu10 singazenzela ngembuzi eyodwa. Bese sithi izinkukhu azibe u10 inkukhu imele umphefumulo womuntu nomuntu bese beyohlangana esiphandleni sembuzi eyodwa. Ngoba inhloso ukusibika emsamo akukona ukubukisa. Yini lesibambayo izinkukhu siyazidla inyama siyayidla zonke izinsuku kodwa mase kuzwa la emasikweni asifuni inyoni asifuni ukuyenza then ke masingase sibambe leyo nto lento okubangwa kwezingane zibangwa amadlozi izingane zigcine zingaphumeleli empilweni zithola ukuthi izinto zazo zimnyama uzobona zizophela because inyongo isuke seyikwazile ukuba sesibhekile esiphelele sokuthi wena ula nabo abantu abakubhekile kanjalo uzivele ke mphulaphuli ayitsho lonto ba uzohamba ke phaya khona umbhemu nansi uculayo apho uchanile ebhaca ngamvethi khona umbhemu wadlula wathenga isiphandla wathi azadayisa ithini nalento abantu awukhumbula umlungu akhumbula amabhasi aseshowe okwakuthabo washesha into ayikhona nyale no odriver bafica befaka iziphahla bafica bebhali moto yalandela amabhasi ngawomlungu yabo so ubone ukuthi ke ibhasi ifake isiphandla yona yabo ile kodwa ke lezo zinto zibukela phansi amasiko yazibukela phansi ngoba manje kugcina kungazathi lento yesiwe ngumdlalo engathi umdlalo ibona ngathi ngumdlalo isiphandla awuqhamuka usifaka ngashiswa ngempepho kungekho inyongo uvile lezi zinto mazihambisane lento zihlangane zonke zibe into eyi-1 umlungu futhi angasifaka isiphandla umlungu angasifaka azimele nje lapha nendlela enza ngayo izinto zakhe nabanye benze ngendlela ukuze basidedele nathi basinikeze siqale sizilungise ngoba njengabantu abamnyama uyabona nje ukuba kuya ngami umuntu omnyama ngabe uyasuswa kulezi nhlanga zonke akaqala ayofundisa ukuzihlonipha yena ngoba umuntu omnyama akazihloniphe aqala afunda ukuyozihlonipha yena abe sebuya keza phambi kwalezi nhlanga lezi ezinye sezi understand ukuthi ubani mkhulu yabona lento ethena namhlanje imnandi kakhulu 30 seconds nje kuphela mkhulu ngubani okufanele andifake isiphandla ngutata ngumama ngutata omkhulu ngumakhulu ndim no elula kuya ngokuthi ngibani umdala okhona ekhaya okhona nje mangaba uza kusekhaya kini kungaba ngubaba wakho kungaba ngumkhulu wakho mangaba uzalelwa komalume kusho ukuthi abazali bengashadile kungaba umalume kungaba ngumkhulu wakho kungaba umakhulu wakho akujwayelekile ukuthi kungathiwa intombazane izala ingane iphinde yona futhi emphepheni yoshisa impepho ithi ifake isiphandla senganeni yakhe uma wengane akakwazi ukuyenza leyo nto ngelinye ilanga siyoyichaza nalento ukuthi ngoba kukhona le nto lokuzaleka lokhuzeni ingako kube khona ukudideka lento yesiphandla kubalekile ukuthi sikusho ukuthi isiphandla sako malume weda uzalelwe emshadweni noma kanjani mawufaka isiphandla sako malume usifaka esandleni saka left awusifaki wa right mawufaka isiphandla sakini usifaka esandleni sokudla kukhona abantu obafike nomuntu exoxela hayi kade ngiyokwenza umsebenzi womalume ufaka isiphandla ka right usifakwe ngabantu bakhona ongazi noba kusuke kuwumona befuna engaphumeleli lento beyenza noma kusuke kuyini inhloso kodwa ezikhathini eziningi kusuke kukudideka. All right, probleka makasingene indaba zakaphila mzimba and ukuthele nje ithuphe ukukhumbuza bake amachiza kaphila mzimba noma mhlambi ke amakhambi kaphila mzimba ungawathola kweziphi indawo. Siyabulala kakhulu ke ubake ubeke indlebe nethemba ke ufundela ukukhulu namhlanje nizothi nje ngikawule ndiwahuqa kaphila mzimba kuyavula zonke izinto kuze inkosi kuvula ngo8 ekseni kuya kwinsimbi yesihlanu emalanga bakhona khona phake emakethe main branch apho ikhona emakethe opposite ibus rank le yamabhasi kune building ojwayelana igama lalo uMan Egna building kakhulukazi ke unyunga ama stepis aseduze kwelo building lelo aseduze ke komnyango kajwayelana kulelo building lelo uye enumber 9 kwaphila mzimba.
kulapho ke okwazi ke ufike uncedakala khona nebhodi sukulibona libhalile ukuthi phila mzimba manje kuxelele ke indawo ongasike uthole amakhambi kaphila mzimba kuzo thatha ke ipen nephepha uthabathe zona ezi inamba mhlambe niqale ke eGreytown uyakwazi uthola amakhamba kaphila mzimba enambeni ethi 079 068 3788 ndiphinde eGreytown number ongasike uthola amakhambi akaphila mzimba ngu079 068 3788 kanti efollowing mawufisa ukuthola amakhamba kaphila mzimba useduze nasefollowing ngu069 198 1864 following inamba yakhona ongazothola amakhamba kaphila mzimba ngu069 198 1864 kanti eStenga mangabe wena ungapha ngoStenga inamba ongasike uyithole uthola amakhamba kaphila mzimba inamba ethi 078 359 0571 inamba ongayithola ke mangabe udinga amakhamba kaphila mzimba eStenga inamba ethi 078 359 0571 Muse Marisbeck uyakwazi uthola amakhamba kaphila mzimba enambeni ethi 076 353 5597 Muse Marisbeck nayi number ke ongathola amakhamba kaphila mzimba kuyona ngu076 353 5597 mangabe ke usengonyameni ngonyameni ke ngapha ngako Stone ngapha ngako ngale ko Chaswet uyakwazi uthola ke ikakhulukazi amakhamba kaphila mzimba kule number ethi 084 557 5 okay ndiphinde ku084 557 9817 number yakwaphila mzimba engonyameni mawudinga amakhambi akwaphila mzimba ngu084 557 9817 mangabe seHammersdale yakwazi uthola amakhamba akaphila mzimba ke mawuse Hammersdale nayi number ke yakwaphila mzimba 079 730 5677 mangabe ungapha ke ko Hammersdale amakhamba kaphila mzimba asoduze nawe ke mongalapho ngu079 730 5677 mawuse Pinetown apha ke inamba yakwaphila mzimba ongathola amakhambi akho wena use Pinetown inamba ithi 073 993 3638 inamba yakwaphila mzimba ePinetown umudinga amakhambi akhona ithi 073 993 3638 mawulapha ke phakula mandla waseSoweto usibuka khona apha ke YouTube usithola mhlambe efonini apho ke ku TikTok usithola mhlambe apho ku Facebook useSoweto inamba ke yakwaphila mzimba ongathola amakhambi esintu kuyo kulo ndawo yasemfulo eSoweto ngu078 834 8277 eSoweto emfulo inamba kaphila mzimba ngu078 834 8277 apha ke eThekwini emarket kwaphila mzimba ya WhatsApp ikakhulukazi zonke le number kunezo zona ziya WhatsApp ziyafoneleka inamba yaseThekwini ithi 066 007 5043 mkhulu mandikunikeze le mzuzu oyi1 uyiqukumbele tata kudala nithetha sibonga mfoka Mthosi ngizothatha le mithathu mina engiyibonayo ngeke ngiwuthatha odwa no siyabonga ilokhuza ngamafuphi kwaphila mzimba isikhumbuzo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho makumnyama nje ekhaya lakho ngaba abantwana abawuthola umsebenzi ungaba kunokugula kunezinto nje ezixakile ngabaza izichitho uhlushwa izichitho hlushwa ama-alsa nje ubangisha ukugula uyabona nje lezi zinto ezifana nezibhobo ikhanda izinto esizilapha nje sometime uphuma kungasenalutho ngokulezo zinto lezo ushisa kwezinyawo khombo kamaqaqi khona imbiza ama-alsa ikhona imbiza yama-piles umhlume ikhona imbiza uzifo zonke ikhona
imbiza ayidliswa ikhona umuthi wabantu abangaphuphi monenkinga unjaba usaphupha inhlobo uvalekile ukhona umuthi ophephli oficayo lapho oqondene nalowo ikhombo yomsama kuthiwe ekhaya kwaphendula idlozi noma lavala noma lathwetshulwa njalo njalo sinako lokho la ungadingi ukuhlaba ushisa empepho ziningi ke induku ezinazo kodwa siye sithi ke njalo ngolesine sivula ithuba lokuthi abantu abafuna ukuchazelwa amaphupho abantu abafuna ukweluleka ngezimo ezithize zamasiko ezesintu izinto zesintu nemisebenzi yakhona sivula lelo thuba ngolesine nangomgqibelo ukuthi ke bafike siyixoxe indaba ngesonto abafuna ukuzohlola ke baye beze bazohlola ngezinye izinsuku zonke nje siye lapha sivula ngo8 ekseni kuzokuyoshaya 5 ntambama sitholakala ke market irank yamabhasi njengoba uyibona le nopopopo ngaphesheya kwakunebhilidi elide linojwayelani mawufika kulelo jwayelani first floor ngobunyuka ama steps ensimbi first floor amabhoda kaphila mzimba yakubonisa nje musa ama steps wenunyuka jika esandleni sakho sokudla uqondene nomnyango waphila mzimba ibhodi liyakubonisa ungena lapho ke number 9 kwaphila mzimba la usithola khona kusukela ekseni ngo8 kuzokushaya 5 ntambama sitholakala khona ke njengoba ubushilo 066 007 50 43 066 007 50 43 ukhumbule mfowethu mthwesi ukuthi sasithembisa abantu ngolwesini oludlula ukuthi sizoba khona kwasho ukuthi sesiyabotha bazoshaya amatekisi ke amatekisi kukhona ababefika ke bethi besithi sifuna ukubona umthwesi bengithi asiphinde sibe naleyo appointment njengenxusa la kaphela mzimba nje uphinde ube khona na kanjani kusasa nizoba khona kaphela mzimba na kanjani emkhulu so ke hayi ake sihlangane khona kaphila mzimba siyabulela ba na kanjani inkosi kakhulu right lo besikhuluma naye ke kuyephake ubaba umzandile mfaka mavula ke enqubeni egama layo Mzansi Talks singene kwisigaba umxholo lencambo sesithi uDodo khona uzobe ejotha istimela sothanda sibolile kakhulu konke ubani to participate apho enqubeni ekusopha ngensimbi ecala mva insimbi esixhenxe ukuza out ixhaxe apho kwinsimbi yethoba siyabolile kakhulu masivale yanamhlanje Masiva la khonqo ke sithi ke lala nathi Jehova kulo suku banamhlanje usigcine ngomsa wakho omkhulu ngalo mazwi sitsho kahle kakhulu sithi enkosi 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 uhleli nothandeka kuyizwi lomzansi yebo kunjalo imikhiqizo kaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban setholakala number ethi 066 007 5043 ukanti setholakala nasefolweni ku069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi